kodwa izahluko ungathi nje beqina nje khawulele ka rene yathethe afela ngoba nje bazalwane indlela ebona isimali sheba bayile kubona kamkhoba babonyangati yezwakala okuhamba lesimali sawo lesi sinikeza ukuthi mali uNkulunkulu adenawo ebavuselele kamkhoba babonyangati umbonisa hore umukhala ka hlonofatsa amen ngene ndabeni zami ikela ndabeni zami ngithi ake ngilethe nje amazwi onga adikise manzo atebo kubo bonke abathe bakhona la kubohle babile mpimona ngibona ikwakho ibona kwakho amen ya impela nami ngisele egagasini ngizwile ukuthi ungathi ikwakho wasekuthekekile lenakisana kwana ngakhulungi ukile ore ngathi ngizofika nini ngibona ngathi uyafika nengibo amen siyabona ke lapho ukuthi baningi abasihambele uyabona kamkhawuri ba lasayithi baba siyayibona impumalanga rebona le mpumalanga Constantine siyayibona iProgress rebona progress siyabona umkhondo siyayibona iHotel bakithi siyawubona uCheza siyabona uLunde bakithi siyabona iPlant siyabona uNongoma bakithi bayesu Newcastle ake amen siyabona iBhangeni no siyabona bakithi uyabona bayesu kodwa nalabo mhlambe ungezeka angisongo hayi kodwa ke mina siyabonga ebawukisha kwanka bona ube muhle uNkulunkulu uthi ubile muhle nethande njalo lekalindwa amen bakithi bayesu phela masithi Newcastle arero Newcastle masithanda kusho phinde sithi nanti usizo kabuwa kabuwa usizo bakithi bayesu siphinde sithi hayi kanti itilengelo na siyabonga kalebo uNkulunkulu abe muhle utimo abe muhle nepitoli khona musi phela siyambona lapha umama imali siyabonga kalebo hayi she ake singene nje enkulumeni hakute kulelo hayi sizothi nje etlori fela ukubuka sheba sizokhuluma nje ngokuthanda etlokuwa fela kalobani sizwana bazalwane uyakubona bayi njengoba sizokhuluma ngothando lolo kalotlokuwa balorati ngifuna ukuchazela kahle abazalwane ibatla ulihlabiseza hanke bayi ukuthi uthando lolu eratolo ngolobazalwane ila bayina ngizokala ngokubala uthando lolu eratolena ngolobazalwane ila bayina
lolu thando lerato lena lwavela kuNkulunkulu. le tswile ho Modimo. Ngiyezwa manje. Le a utlwa le Asifunde nje a re baleng. uJohane Johane 3 kgaolo ya boraro verse 16 ke bana leshome le tsheletseng yogcina kunumber 8. yo fella temaneng ya borobedi ya leshome le tsheletseng. Ngifuna nje ukukhombisa la umsuka wothando. Ke batla ho bontsha moo lerato le tswang teng. Mohlodi wa lerato. Ayikho wena mama bre. Ekunda. Kunda. Balan. Uthatha isikhathi esingakanani ukuthi siyobuka yona. Ukuqala Johane ngoRevelation Johane 3 verse 16. mana leshome le Uzobheka thatha isikhathi esingakanani. Umntana kwekayena. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba ilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ukuthi njengogcina kunumber 8. Kunumber noma 18. Kuleshome le tsheletseng. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe. Lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Siyabonga. Ngiyalebuka. Indaba engilandela Taba ke latile mona ile ethi yeri uNkulunkulu Modimo. walithanda izwe. Latile lefatshe hakalo. Ngiyakuzwa. Ngiyakula. Le nkulumo le Puo yena ibonisa ukuthi e bontsha hore uNkulunkulu Modimo wasithanda. o ile a re rata. Uye kuqala wasithanda. Yena a qadileng ka ho re rata. Kwabonisa ukuthi lokho Ho bontsha hore uNkulunkulu Modimo ngokusanda kwakhe ka thato ya hae wakhipha kwakhe. o lantsha seo leng sa hae. Ngezwakala Wa utlwahala. wakhipha yena kwakhe Antsha ho seke sa hae. ekhiphela thina Antsha rona. ngoba sithanda. Rata. Ngezwakala Wa utlwahala. uNkulunkulu Modimo nguye wasithanda. yena a re ratileng. Njengoba wathanda lelizwe Jwalo ka a ratile lefatshe waze wanikela a ba nehela ngendodana yakhe ka mona wa hae. izele yodwa. Ha tswetseng a le mong. Kusho ukuthi E le hore wakhipha o kwakhe lantsha ho seke sa hae. wanikela A nehela ukuthi thina sonke hore rona bohle sibuyele ehlangothini lwakhe. re kgutlele hlakoreng la hae. Wasithenga. A bile re reka. Ngezwakala Wa utlwahala. uthando laqhamuka khona. Ke moo lerato le tswang teng. Asifunde incwadi yabaseRoma Bala lengolo la Baroma 12 kgaolo ya leshome le metso e mmedi. iverse 9 Temana ya borobong. kunesihloko esilapha. Ho na le sehlooho moo. Uthando nokuphathana kahle. Verse 9. Niyasizwa isihloko. Uka sehlooho na. Nesihloko siyakhuluma sithi uthando nokuphathana kahle. Se re lerato le tshwarana hantle. Ngamanye amagama Ka mantswe a mang, le nkulumo le polelo ena icacisa ukuthi e hlalosa hore othandweni leratong kumele o tshwanetse niphathane kahle. tshwarane hantle. Ngiyaphendula ngiyasho. Ngiyaphinda ngiyasho. We kuyaphetha ngisho jwalo. Ngithi mina othandweni Lona leratong ngale nkulumo ka puo ena uNkulunkulu Modimo ufisa ukuthi siphathane kahle. batla hore re tshwarane hantle.
Kuyezwakala. Wokuqala. Abantu Bathu. into yothando, Dropping. into yothando Mthanda rato. abantu abangenayo Kimthoba basinami yona. abazi futhi. Abatsibi fu happy. Kuyezwakala. Wokuqala. Uthando Lerato. laziwa Insizwa. ngamaKrestu Ebakresi. lawo Abawu. abangabalandeli Bayini balateli. bakaJesu. Washeso. Yibo-ke Ibona he. abazi ngothando Bathi bankakala rato. ngoba Ubani. bafundiswa Barutwa. ngenkosi yabo Namurena wabona. eyuthando. Lerato. Kuyezwakala. Wokuqala. Yilabo bantu Bathu bawo. abangamaKrestu, Heli bakresi. labo bantu Bathu bawo. abadela konke, labo bantu Bathu bawo. abadela konke Babubuka ngozi. balandela uJesu, Balatela Jesu. bashiya konke, Basiya zonke. bashiya konke ububi, Basiya bubi bose. bashiya konke ukuyiqhenya. Basiya buyikhanso. Kuyezwakala. Wokuqala. Bashiya konke ukuzazisa, Abantu basiya ukutibisa. bayikhohlwa Balemana. bona Bona. bavukela kuJesu. Bakuswela uJesu. Akukho umuntu abakwaziyo. Awona mthombo bayisiba. Kuyezwakala. Wokuqala. Futhi Bala. Uthando malungabi nakuzenzisa. bathi uthando lungabi nakuzenzisa, Lerato lehlobo buyikethiso. ngoba le nkulumo le Ubani puo yena. ibonisa ukuthi Libonisa hore. la emhlabeni Mona lefasini. kunabantu Hona le batho. abanothando Lerato. lokuzenzisa. Iketisa. Kuyezwakala. Wokuqala. uNkulunkulu Uthixo. leli vesi Imana yena. ukuze alifake, Ora ikeni. ulifaka kumaKrestu, Ukenya abakresi. ulifaka kubantwana bakhe, Ukenya abana bahayi. ukuthi labantwana bakhe Abana bahayi bana. bazi Batsibe. ukuthi nawe othandweni Bona lerato. akufanele Batswanela. ngizenzise. Iketisa. Kuyezwakala. Wokuqala. Ngoba Ubani. uNkulunkulu Uthixo. kuze afake le vesi Ora ikenya imana yena. wenzela abantwana bakhe Kweseza abana bahayi. ukuthi bengalimali Ora basike balemana. ngokuyazi Abantu basiba. ukuthi ngomuntu Kamuntu. akanalo uthando. Ana lerato. Uyazi ukuthi uthando lwabantu Wasiba lerato labantu. lubaphelela noma sekuthiwa balisebenzisa ngokuhlobo. Libafela lehona basebenzisa kabu. Niyangizwa kahle? Kabo. Ngithi abantu Lele batho. mabengena Jesu Abasina Jesu. bebasebenzisa uthando ehlobeni zabo. Basebenzisa lerato. Luvele kuphele lapho. Isende hona mo. Siyezwana bazalwane. Nawutwana bayivu. Abantu abazihlobo Baba bayini bangabo. babone bengezwani, Bomba bona basawutwana. babukelane phansi, Bashebela mafasi. kuthiwe labantu bayazalana, Uthi batho bana ba amana. kodwa uthando alukho. Empa lerato haleho. Kubonisa ukuthi Ubonisa hore. akazange babe nalo Abakaba babalelo. ekuveleni yabo. Aho yabona. Okay. Full. Bala. Nenyanye okubi. Nezwa lenkulumo. Yawutwa kolelo. Uthi nenyanya okubi. Lenyonye kubi. Le nkulumo le Puo yena. ibonisa ukuthi Ibonisa hore. kukhona okubi Hona le kubi. kumele nibenyanye. Swansile unyonye. Yebo kuba Jwala phi. Libambelele kokuhle. nibambelele okuhle. Intshwarele botle. Ngamanye amazwi kumele mphila khona. Re mo ke dulang teng. La ninothando khona. Hona le lerato teng. La
Yeah. Thandanani ngenhliziyo ngothando lomzalwane. Yeah. Ngothando lwakhe Akurhatulayi lomzalwane. labuyina. Sezwana zona. Uyawutwala bani. So usuyabona ke manje Lobona zwa. ukuthi nothando Ore lorato le. lukaNkulunkulu Lamuthimu. lwenza Liyenza ukuthi umzalwane ore mwina. umzalwane wakho Mwina wa hawo. umthande Urate. naye ukuthande. Lena urate. Kuyezwakala Wawutwala. phela abantu Bathu. le vesi Timana yena. iyazi ukuthi la emakholweni Yatsiba ore mbona ngokubathi be. laba abantu uJesu ongabani Bathumbana ba Jesu. kunabantu Ona le bathu. abathi Bari. angimthandi Akimurati. lo mzalwane wakhe. Mwina yena wa. Ngale nkulumo yanamuhla Kapo yena kaje. bathi angimpiwa Bara akiyamufuwa. umbuzo mkhomba Unotla mufuwa kima. sezwana bazalwane Uyawutwala bayi. Angiphiwa Akiyamufuwa. kuyezwakala Wawutwala. lalela Mamela he. uma ngabe kunomuntu la Hayibo ngani muntu kamona. ongampiwa Osamufuwa. yenza so Esajena. ungezi la ngaphandle Usike wathaka phela kama. uzothi mina Utore nna. kunomuntu Muthungelo. ongampiwa Osamufuwa. sezwana bazalwane Uyawutwala bayi. ungezi lo Usike usikakhala ho. kodwa wenze kanje Esajena. iyami lo muntu ongampiwa Iya umuntu wena osamufuwa. ukuthi mfowethu Uri mwanesu. isikhathi esingaka Nakwekana. bengampiwanga wena Nnekisa ufuwa. namhlanje Kajenu. sengiphiwe wena Sekufuwe wena. izwi Lezizwe. limdlulile Hallelujah. namhlanje Yes, Lord. sengiphiwe wena Hallelujah. Child. kuyezwakala Wawutwala. umzalwane wakho Mwina wa hawo. uthi yazi mzalwane Uri watsiba mwina. uyazi izwi What? uyazi mzalwane Watsiba mwina. izwi Linzwi. bengingalizwi Nekisa luku. ukuthi kanti nje Ore khathi. angikuphiwanga Akiyawufuwa. ikuthi izwi Yobani linzwi. angibengingalizwa Nekisa luku. yabona uyobuyi-ayinile uyobuyi-ayinile kanjani Utabowe tirikile. uma ubuya lapho Awufunda mo. ufuna-ke ukuya kuNkulunkulu Uyamuthi. usiyombonga uNkulunkulu Ulolebo muthi. ukuthi ukhulume kahle Ubuyile hantle. ubone mina Ubone nna. usungayezayo ngaphambili Ukata heka pili wa. uzothi hhayi Utori che. uNkulunkulu Muthimu. ubone mina Ubone nna. kodwa sewuqedile ngalo mzalwane wakho Awusawuqedile indaba sesirayi Ditaba selilukile. sengisho inkolo Ngibulela Thembelethu. asifunde ngengolongo Ukuthandana. Uthando lokuzenzisa akusilona uthando. Omthandayo uNkulunkulu uyamthanda nomzalwane wakhe. ngiyayizwa Ngiyakupeleleyo. othanda uNkulunkulu Yarata muthimu. uyamthanda umzalwane wakho Urata mwina wa hayi. ngamanye amagama Amanzi ama. le nkulumo le Ulelo yena. ibonisa ukuthi Ibonisa uri. uma ungamthandi umzalwane wakho Urati mwina wa hayi. ngempela umthanda uNkulunkulu Andithi hawula kumsiza. yebo Lolo thando luwuphawu lokuthi othandayo uzelwe ngobusha. nezwa Ngiyalunga. umuntu onothando Uthanda lelo rati. ubonisa ukuthi Ubonisa uri. uzelwe ngobusha Usethula kubethi. ngamanye amazwi Amanzi ama. ulahlile Ulahlile. ukuzalwa kwemvelo yakhe
Kuyezwakala. Ngokuqala. Okay, qhubeka. Tswela pele. Qaphela leli zwi elithi Qhubeka lapha. ekwazisaneni nandulelane Ekwenzeni uphindela. ekwazisaneni nandulelane Bathe kwasisaneni nendulelane. Ngamanye amagama ukwazisana Kuhlomphana. nikwenze kakhulu. Ukwenza kakhulu. Yebo. Qala. ekukhuthaleni ningeqeni Bathe kukhuthaleni ningeneni. Ukhuthaleni lisikela babuthwa. Kuyezwakala. Ngokuqala. Qhubeka. Tswela pele. nivuthe emoyeni nikhonze inkosi Bathi nivuthe emoyeni inkosi inkosi. Lituke emoyeni lisebenzise emoyeni. Niyayizwa. Liyalukake. Lalelani. Mamelane. Uvuthe emoyeni Utuka emoyeni. ukhonza kahle inkosi. Usebenzisa wona la. Ukukhuthalela Ukhuthala. ukuyenhlanganyelweni. Ukuhlanganyela Ukopanela. nabazalwane Bebayina. bese niyavuseleleka Besele yaksuselezana. ngalomhlangene khona Ikashawula lute. noNkulunkulu Utimu yeo. wehlisa Wethola. imvuselelo Uselezo. izehluko Ihawulo. nizwe kumnandi Liuka hulumuna. nivuthe emoyeni Lituke emoyeni. umoya kaNkulunkulu Moyo mutimu. ugijime phakathi kwenu Sama ikara lu. uzwe nina Ukmelu. ninothando lukaNkulunkulu nithi yebo ukuba la besifanele ukuba sibe nakho sizwe loNkulunkulu ehamba nathi esivuselela esibonisa izinto ezinhle. Qhubeka bebholo. qaphela leli zwi lithi ekwazisaneni nandulelane. Ukuzazisa siyakwazi ngoba kuvamile. Kodwa ukumazisa omunye akuvamile kangako. Ngezwe loNkulunkulu. uNkulunkulu wazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuzazisa ukwazisa omunye umuntu uyindosana kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi ubaluleke ukwazisa omunye umuntu. Qhubeka. Izwi lenkosi lithi ngokuthobeka lishaye sengathi abanye bakhulu kunani. uNkulunkulu ubhekile ukuba laba balungisisiweyo babe nawo lowo moya. Ngiyezwa. Uvumele umoya wokuzazisa. Ngiyezwa loNkulunkulu. Uma ngabe wena sewulungisiwe ngoJesu walunga ngoba uJesu ulungile uzokwenza ukuthi labo obabona ngathi bancane kodwa wena ubazise ubabone ngathi bakhulu kunawe. Siyezwa. Ungitsheli ukuthi ngcono wena. Sizwe bazalwane. Umuntu ezotshela ukuthi ngcono uNkulunkulu kodwa wena ungayitsheli. Yezwakala. Qhubeka. uNkulunkulu ufuna izikhuthali akabafuni amavila. Ngiyezwa loNkulunkulu.
Niyangizwa? Uyakukhulwa ke. Mina ngisho ivila lokuthi Nna ke sona sekgoba. uhluleka ukupheka. Hore ke hloleha ho pheha. Niyangizwa? Uyakukhulwa ke. La uNkulunkulu Bona Modimo. ukhuluma ngamavila Uthemba yini khona? angakwazi ukwenza izwi. Lesa tsebo ngwenza lenzwi. Ngamavila lawo. Ke dikgoba tseo. Phela amavila Dikgoba ahluleka di a hloleha ukufunda ho bala. izwi. Bayifundele bona. Ba ipalle bona. Ivila liyahluleka. Di hloleha. Jesus. Uhluleka wena. Wa hloleha wena. Uzohluleka uyongena embusweni kaNkulunkulu. Hloleha uyakela umuntu wa Modimo. Ngoba inkulumo kaNkulunkulu Ngoba dikgolela ya Modimo. ithi akawafuni amavila. Haba dikgoba. Okay. Kulama vesi kukhonjwa ukukhuthala okuyizihlobo ezintathu. Okokuqala, ukukhuthala ekukholweni ekumkhonzeni uNkulunkulu. Yeah. Okwesibili, ukukhuthala ekukhulekeni. Yeah. Okwesithathu, ukukhuthala ekungeniseni izihambi. Nakho. Umuntu oyivila kokunye uzoba yivila kukho konke. Uma sinikela ngemizimba yethu kuNkulunkulu, uyasiyala ukuba sikhuthale singavilanga. Umsebenzi wakhe mkhulu, izikhuthane ziyafuneka. Niyazwa? Uyakuthatha baye. Kusho ukuthi-ke lezi zinto ey'ntathu Zosetharo sena. fanele umKristu abe nazo zonke. Tshwanetse Kriste abe le sona ka morao ba tsona. Ungalweli ukuthi mhlawumbe ungaba ney'mbili Ho ska ba etsahala hore o na le tse pedi fela. zihamba Di tsamaya mmoho. zihamba zontathu. Di tsamaya ka morao ba tsona. Kuyezwakala? Ho utlwana. Niyawazi amakhono. Le tseba badumedi. Namakhono eziyona. Badumedi ba Siyoni. Mayedraso. Ha ba pota tje. Alokhu ephindaphinde indawo A tsa ayihambile. pita. Kusho ngamanye amazwi abafuni bekhona indawo angahambanga kuyo. Alokhu ezahaya enyathi. A tseba poto. Le nkulumo le Kulelo yena. ikhomba ukuthi lezi zinto ey'ntathu Kulela utshwetse tharo. ekholweni Tumelo. fanele ziphindaphinda. Tshwanetse di ne di phethwe di phethwe. Kuyezwakala? Ho utlwana. Okay. Ukunqoba okubi ngokuhle. Endleleni yethu yokukholwa, kuningi okubi esihlangana nakho. Konke kuqonda ukusilimaza, kusinqobe uma thina singayitholi indlela yokunqoba. Indlela uNkulunkulu esinganqoba ngayo kubi ibekwa phambi kwethu kulama vesi. Yeah. Asiyiqaphelisise, siyisebenzise. Amakholwa ayazingelwa ngezindlela eziningi. Mandulo eboshwa, ashaywe, aphucwe impahla, abulawe. Nanamuhla kukhona umsindo lokuyizihlobohlobo. Kukhona ukuhlekwa nokweyiswa. Niyayizwa le nkulumo? Uyakutwa kuleleyo. Bathi kukhona ukuhletshwa nokweyiswa. Uthewa nokunyefulwa. Lo Jesu Jesu yena. ukhuluma ngalamakhono akhe Ubuya kabadumedi bana bahamba. ukuthi ngenze Unokayeza. kulamakhono akhe uJesu Ubadumedi bahaye Jesu. kube khona ayisedeleni. Ubethe bayaleng banye batela. Njalo Lena habari. awekho amakhono adelela Haona badumedi batela na. awekho. Abayo. Kuyezwakala? Kodwa Yeah. Kukhona ukuhlekwa, ukweyiswa, ukwedelela, ukubhiqwa ngenxa yokukholwa. Yeah. Uma singaqapheli, singalimala ekholweni. Izwi lithi usisani ngaqalelisi. Iyona ndlela yokunqoba. Niyayizwa le nkulumo? wawuka kuyo. Uyazi umzalwane Batsiba moyena. mangabe
ethintwe ngomunye umzalwane. haebe a bile a thetswa ke moena e mong ukhuluma kakhulu. o bua haholo Athi umzalwane pho. a re mozalwane o ena Athi umzalwane pho. a re moyena Nguye message ya umzalwane. moyena a ketsang tje Yena usewuye umzalwane. na yena o sa le yena na moyena Yena angithi wena woniwe. a ke re wena o fosedile Usele nomthinwe. o sala o re Uma uthetha ha o bua ulwa. o lwana Ulwisa ukuthi lo mzalwane wakho o re o lwantsha moena ena wenza so. o etsa tje Nawe usuyalwa. wena o sontse o lwana Yazwakala. wa utlwana Okay. Ulapha mina emakhaya nna mane mahaeng nomakhelwane na le mohaisa sakelele re aisa baphotha iy'nkomo zakho angazi noma zaphotha noma zaphuka dikgomo tsa hae tsa tswasi ka ditswile zayengafundiswana rona ne di sa kgodiswana zangena lapha kimi tsa kena ha ka mona zadla tsa ja ekuseni hoseng wavuka wayikhipha a tsoa a dintsha mina ngingakavuki nna ke soka ke tsoa wayikhipha wayifaka esipayini a dintsha di kenya lesakeng wavala a kwala mona nami ngavuka ngabona le ukuthi nna ka tsoa ka bona hore zidlile le y'nkomo di jile dikgomo tsena ngavala ka kwala mona yezwakala wa utlwahala ikuphi kwakuzokwenza uNkulunkulu ngoba inkomo yeng e le tla ketsa hore ke bua hobane dikgomo di uma ngathi siyakhuluma kuphi esizokuvusa ke eng e re ka e ngokukhuluma ka ho bua iphelile sibingelelana njengomakhelwane dumedisana jwalo ka baahisane ha o sa na le thomo kuyezwakala wa utlwahala uvalela kwala mona kuyakusiza ukuthula o tla o thusa ho thola ngeke ulandele izinto engenasidingo o ke ke ha o latela dintho tse sa hlokahaleng le nkutlwa morao moo phela ukukhuluma ho bua kukahle ho hantle uma ngabe haeba le nto isaqala tena kube ngani bona lezi nkomo iphuma wa iponela ke dikgomo ngangizokhuluma-ke into akayivimbe a ka bua ntho e ke ke ka e thiba manje seyingenile enkethini se di ke di qetile naye wayithola ukuthi inkethini uyithatha uyifaka esibayeni uhambe uyilalela o kenya sakeng wa tsamaya o thoba yuphi mina kufanele ngikhulume ke eng e tshwanetse ke e bue nna kuyezwakala wa utlwahala amena siqhubeke ha re tswele pele umoya thokoza nabathokozayo ukhale nabakhalayo umoya wokungabanaka abanye uyafuna ukusibulala umoya wokungabanaka abanye uyafuna ukusibulala mubi bathi mwano moya ona onganaka abanye o se kgathalle ba bang bathi uyasibulala wa re bolaya mubi o mobe asiwuqaphele ha o hlokomele sibhekane nawo re shebane le ona ngoba mubi hobane o mobe o kgoko ukuthokoza ngesibusiso somunye noma mina ngingasitholanga kuyawunqoba umoya omubi womona ngiyayezikhuluma le utlwa usho ujesu utho Jesu usho emakhaya wakhe usho ujesu utho Jesu usho emakhaya wakhe o bua ka maisa ukhuluma ngomlomo kaPawulu o bua ka molomo wa Paulos yebo
ukukhala kanye nomunye ohluphekayo ngihlushwe ukuhlupheka bakhe nakho kanti mina ngisahlezi kahle kuyawunqoba umoya omubi wokunganaki yinezwa wena usahleka kodwa khathazeka ngalo mzalwane wakho lawo wona ukuthi atletswenyeha ka moya wa lithi-ke izwi uma ngabe noma ethola isibusiso olafumana mujabulele uthabele lokho kuzonqoba ukuthi ukohlula ungabuyi kuwe usingahota wena ungajabuli usithabi yeah uma sesinikele nemizimba yethu sizobanaka abanye singanabo kwethu kuphela imibango nokungezwani kubangwa ukuziphakamisa kwabantu yilowo esishase ngathi uhlakaniphile wazi kangcono kunomuntu uma sizibona sibancane sizoba nhliziyonye nabazalwane niyezwa uma sonke sikona sibancane sizoba nhliziyonye nabazalwane kodwa uma siyibona ngathi sihlakaniphile kunabanye yilokho kuzosibulala amen asibambe incwadi Magalatiya 5 soqala verse 22 yeah so kubeka ngapha amakholwa afa ngoba alwa odwa aphele uthando ake siphinde kahle le amakholwa phela mina la ngikhuluma namakholwa kaJesu la ngamakholwa kaJesu ila ngikhuluma nawe la makholwa la ashiwa ngabapostoli laba bahamba enyathelweni zabapostoli ngoba abapostoli babehamba enyathelweni likaJesu yezwakala lamakholwa la fanele lalelise kahle ukuthi kuzaphile ayobona uJesu kumele aphile ngokuthi izwi alinanele alizwe ahambe ngalo ngamanye amazalenze uma lamakholwa kaJesu angahluleki ukwenza izwi awekho amakholwa kaJesu azofinyelela lapho uJesu akhona Magalatiya kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula mana la yemamo izithelo ithulwana zikamoya ziyuthando ngiyezwa maso ngamanye amagama umzalwane ngamunye fanele abonakale enesithelo sothando niyabona phela niyayibona ihlahla uma ithela ithola amagama ukuthi bathi hey mangabe kuyinathi le bathi hey lithelile linathi yezwakala babona ngamehlo ukuthi lesihlahla sithelile lamakristu kaJesu adingeka ukuthi kubonakale ngezithelo ngothando
Hayibo kuyezwakala. Naho kwa. Ngithi mina amakholwa kaJesu. Bathumeli baJesu. Lolu thando Rato lena kufanele kube yilo senzibe lona abantu bathu abazalibona bahlale bona lolu thando rato lena kulamakholwa bathumeli bana kaJesu. baJesu Bazokukha batla awukhe amanye ukukho uyakhe ahlafeni uzishiye futhi uhambe afike nomnyakhe siyazwana bazalwane funeka makufika kuwe umuntu akhe akhe siyazwana bazalwane kumnandi ukuthi athi ehleli nekhono ngalibona uthando akhulume akuhlupha enhlizweni yakho akusho awuletha yezwakala yeah nokujabula nokuthula qhubeka la nokubekezela nokubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba akukho umthetho omelana nalonjalo. ngangani amavesi lamaphuzu lawo dintlhatseo di kae lamaphuzu lawo dintlhatseo kusukela kujabula ho tloha thabo nokuthula le lekgotso yeah bekezela mamello le leshome lalela mamela lalela makholwa mamela mbatumedi kulamavesi la ditemaneng tsena abanye bathi awu-10 ba re di leshome Sorry, oh nine. awu-9 okay boloki akukho nalinye la kulo-9 ha ona le ye nngwe ho ingumkristu o le mokreste awufuze ukuthi kulo-9 intothona athole 8 ha wa fanele kube tshwanetse u-9 tshwanetse di be robong Jesus. ngamanye amagama ka mantswe a ningabi ivesi la elimehlulayo ongakwazi ukulenza o sa kgone ho etsa yeah tswela pele ebolo